Manje ma kunekhamera lapha nawe uyavela. Yeah. Make sure ukuthi awuveli ikhamera. Manje msuka manje uyahlanya phela. Hamba nje uqonde kahle. Hamba nje akekho. Hamba nje akukhona ophinde uwe khona manje. Akanokukiwa. Hey. Du, lo ngigcine ngehle airport. Msukhuluma noqashazisa ithi. Ya. Simkhombiseke le nkomo le. Engimthengele yona. Ivule, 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 ivule. Azo. Ubukhi. Nazo. Oza lapha, oza lapha, oza thatha, oza thatha, oza thatha, baba. Hawu, hawu. Hawu. Nayinkunzi, nayinkunzi, nayinkunzi baba. Nayi imoto mfethu. Nayi imoto uthengele yona. Eyakho ethi wena cishe lokhu lekhalayo. Nayi imoto uthengele yona eyakho ethi wena awuzukhokha lutho la. Le moto ithengwe cash eyakho nje usuganiwe nje. Umfazi uma ngabe efuna ukuyogrosa enkandla engabe kuphi uthatha imoto uyahamba uyogrosa. Ntibane! Yadla intibane. Kawo. UsuseThekwini kanti usise. Kawo. Awuzongena le phakathi. Balulekile yabona ngakithi yazi nawe ukuthi into zangakithi zimbi. So kubalulekile ukuthi ube nemoto ekanje. Ngena phakathi. Dlala ingoma, dlala ingoma baba, dlala ingoma, dlala ingoma. Ngena kulayini. Asisimfane kulayini. Machine. Ana uyosisa bakwethu. Namhlanje sila eGoli, ngithathe nangumfowethu uThibela, ngathi ashaye round la eGoli. Le nsizwa ke yakithi, lensizwa sengisebenze nayo iminyaka. Kukhona ivunguvungu, kukhona imfamona ebeyifika izama ukuxova, zixabanise, ezinye zifone ayifake ku-loudspeaker, silalele abantu bexova ngayo yonke indlela ebezama ukuxova ngayo, kodwa akazi izilalele ngisho yedwa. Iyaqhubeka, yahlonipha, yayazi ukuthi ngumne wabo, ngoba uma ngaba nazi namhlanje mina nazi ukuthi ngimdala, intanga kasilindile ongilamayo. So waqhubeka wahlonipha, wazi ukuthi siyikhaya, siyinto eyodwa. Namhlanje-ke ngithe kuyena ngifisa ukubonga ukuphila kwami naye nganansi i-Hyryder ngimthengele yona. Akayikweleti, akazokhipha ngisho isente. Isente azokhipha kule moto yena uzofaka nje kuphela udiesel, aye lapha afuna ukuya khona, ayikweleti lutho. Nansi, ngithe angimnikeze yona njengenduga watela. Awozi. Mfowethu, nansi njengoba usuganiwe nje ke mbala, nansi imoto, usuzokwazi ukuhamba uyothenga ngisho igrosa eNkandla. Thenga kube imoto ephakeme, ephelele nje, i-full class, engezikumhlupha ngalutho, noma ngoba indawo seziyale ziyabheda, indawo ezakhele. So-ke nansi imoto, bafowethu. Lokhu bengingakwenza ngingakumemezeli, kodwa ngenxa yokuthi siphila la khona esiphila khona, siselambini labantu noma siphambi kwabantu, bekubalulekile ukuthi ngikwenze, ngibatshele abantu into enhle ngiyenza. Mhlawumbe noma umuntu ingamkhuthaza, nabanye futhi abanomoya ongalungile bangakhuthazeka ukuthi lento lena siyenza ngokubaluleka kokukwazi ukuphila ukuya phambili. Mfowethu, namhlanje ungalalela abantu ababenyomfa ekusebenzeni kwethu, ngithe angikuthengele nansi imoto. Nami-ke ngizele ney'ngane, sengiyonaka iy'ngane zami, nami sengushiya nanasi isifo kuneza nayo into yokuphila, sengiyonaka iy'ngane zami. Wena wepha. Thatha lento. Hhayi, mhlawumbe ngadlulisa amazwi. Eyi, mina angazi ukuthi ngithini. Njengento ebengayilindele, mina ngazi ukuthi sisuka nje eThekwini sidlala eGoli nje siyoyishuthela. Eyi, sengidibana kanzima ke manje, ngiphelelwa ngisho amandla ukuthi angihlale phansi. Angizani noma ngijabule noma nginjani, angizazi ngendlela okuyiyona, into ebengayilindele. Eyi mfowethu, ngiyabonga okwenzeke khona. Uma ngithi ngiyabonga, ngibona ngathi ngisho okuncane. Akhona amagama mhlawumbe amakhulu bengingawasho, kodwa iwona khona ukuthi ngithi ngiyabonga. Mfethu, ngiyabonga. Sesisebenze kakhulu singangeneli, ngoba nje njengoba ndichaza nje, eyi, angazi ngithini nje. Ngiyabonga, ngakwazi ukukhuluma bafethu. Ngiyabonga mfethu, ngiyabonga kakhulu, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Nansi imoto yakho, nikezela ukhiye, bafo, uyithenge. Seleka. Okay, le moto uyithengwe la eVereeniging. Selekane. Selekane. Yo. Vereeniging. Bafo, siyabonga. Bonga mina. Siyabonga kakhulu ukuthi le deal uyiphuthumise. Ngiyazi bekuyi-short notice, kwasho ukuthi ngoba vele besingezuhluphana ngalutho, yasheshe yahlangana. Thathe only one day, ngoba vele bengingadingi amaphepha amaningi, bengidinga nje logbook. Mfowethu, sizoxhumana-ke ngendlela zakhona-ke. Qhubeka kuya phambili. Siyabonga. Abantu bebengeza la bezothenga imoto eSelikane, kwi-shoni address ba. Zidayise, zidayise. Okay, address yakhona ise-number 8 eVereeniging, Leslie Street, number 8 Leslie Street eseVereeniging. Wozani abantu abamnyama, niyazibona ukuthi isiphethe sisiphele sinjani. Ngiyabona ukuthi inkunzi iphuma lapha e-KZN azoyilanda lapha eVereeniging. Nasiya. Umuntu omnyama umthengisela omunye umuntu omnyama, sisapotane sibanyama sonke. Nazo. Ngithande ukuthi le ndawo edayisa imoto i-owner Ayimi, uyimi umnikazi. At the age of 34. Kuma-stands. I'm even older than him. U-owna yonke le property, udayisa yonke uhlobo ley'moto, azinhle iy'moto zala, ziyehlula. Mfowethu, siyabonga. Hayi, bonga mina baba. Thank you. Thank you, thank you. Bonga mina baba. Hey. The whole video, right? Oh.